Yazi, I have high regards for former judge, the leader of the MK party, Babu Hlophe. He's brilliant, he's highly educated, he's brave, and in a vision yakhe about the land restitution, he's giving hope to the poor. Hey, but kunenye into engiyibukayo ukuthi hayi no man. Fanele ekekathi ukukhuzeka lapho. Hey, le behave, I don't know noma uzama ukufitha kwipolitiki. Kodwa kwi-level yakhe njengo-deputy president. Le nto kuba personal, asho le iqubule efana nophansi ngekhala phansi. It's a no. It's a no. Leyo nto ilungele abantu laba yabo laba bazongithuka la. Ikuleyo level leyo nto. Not yena. Not for yena. Nale ngibonile ivideo ephethe iskipa se-ANC eyosponsor kwelinye ixhaphozana engicathi iSurage. Hayi man. Yekele kubantu bayo le nto ayikho kwi-level yakho. Ake asondele kumsholozi. Afunde kumsholozi ukuthi noma ngabe umuntu umregada njengesithi apathi actually njengomsholozi. Ngiyazi ngeke ngezwenconyozile kwenye video inconyozile ethi that man is calm, wamphatha kahle even ngesikhathi esawu prima yedwa kuyena yedwa ayoprima eDA ko prima beANC board, but wathola ukuphatheka kahle, not that wayemthanda so hayi ndoda ngeke